Yine omkhulu bakabuthelezi begane 1500 bathi bayicimela isingane esandleni bakwethu. Sekunjalo, hayi kwaze kwamnandi wansizwa madoda. Hey, sengifisa nokumbona lo mfana bathi call me. Sengifisa uyohlala naye lo mfana bathi call me. Hey, uyasho call me. Please call me. Ingoma ushaman ngenye yezindlela zokudlisela insizweni kanti futhi ke imqoka kakhulu endishini. Nasi isixoxo. Indishi yenzelwa intombi nto eyiqoqile yahlala njengentombi. Kanti lapha insizwa zishiyelana inkundla ziyibika kulezi intombi ezingabaphelezeli bentombi emulayo. Umshawoti uyena olawula ukuthi uhlelo luhamba kahle. Uma ungenayo imali kunzima kuwena ukuthi uyogalela ngamabili amathathu kulezi intombi. Lapha insizwa ifike ibize umshawoti bese imtshela ukuthi ngemali ethize ibifisa ukuqomisa kwenye yeintombi bese ke umshawoti ayibizele esitikini. Kodwa isikhathi osichitha nentombi ke lapha silawulwa imali oyikhiphile. Uma ukhiphe u10 rand, ayi siyashobana kakhulu mbhe. Kuqhubeka konke lokhu nje insizwa lokhu zimunyu ngenjalo ingoma. Tataza makoti. Tambende kalayi. Lendishi yentombi yakwaDladla Okhukho. Ngijabule futhi ngifisela bonke abangilandelayo bethula imali enjengeyami noma engaphezulu kweyami. Nami ke njengengqwele ngibe sengicimelisa intombi kaMgabadeli. Indishi indlela yokujabulisa ingane ekhuliswayo nokulekelela umndeni ngezidingo zomemulo wayo. Ngidlulisa ukubonga izizwe zakithi zizonke ukubambisana ezibe nakho zayidlalela kahle ingane. Abantu bathi mabefuna ukuthi ingane bekhulise befuna ukuzemulisa. Sasesithi thina cha. Hayi, abazali ake sikhande indlela ukuthi sibaxhase ukuze bengesindeli ngoba bagqugquzela isintu mangabe benza lento. Ingakho ke sabe sesikhanda iqhinga lokuthi ingane ake sikhuphule zize Goli mangabe zizokwemula. Ukhomba ukuthi izinga lengoma yamahlabathi noNongoma likhuphuka kakhulu. Umdlalo omuhle awuqhubeke. Hayi lesini impela siba khona intombi hayi izinto ziyabukisa. Hayi izinto ziyabukisa. Hayi indlela engibuka ngakhona ngibuka izinga ngathi lizoba phezulu kakhulu kulonyaka. Ngathi intombi isebenzile zenze 31000 bafowethu siyabonga kakhulu. Imali eqoqwe kulendishi yokuqala ingaphezulu kwe-131 zamarandi.